kule ndaba ekade lokhu itrenda kaMshana kaRamaphosa ukuthi uthathelwe impahla ethathelwa kwi-SIU special units, i-special investigation unit. Lapho-ke kuvele khona nemoto ethathiwe bafethu, imoto ithoyizi lika-5,000, omunye uthena-ke lo 6,500. Thona ndaba etrendayo ngampela leyo ukuthi ngampela uHangwani uMshana kaRamaphosa ubeseze wathenga leli thoyizi bafethu ibemningi imbono yabantu ehlukahlukene. Khona nje othena alithathwe phela nami imali yami lena, wathi ya ngiyayikhokha iVAT mangabe ke ngiyothenga isinkwa laphana esitolo. iVAT yona ke imali ekuyiyona intela yala eSouth Africa ekuyiyona ethathwayo mangabe usuke uthenga yona mali eyiso laphana kwahulumeni. Njengoba ke uMshana kaRamaphosa wadla imali engango 2 billion bafethu. Le ndaba ngithena ake ngicacise ukuthi u2 billion imali ekangakanani ukuze nawe ibuye nje i4 emqondweni wakho. U2 billion bafethu kuqala ku1 million angithi kuye ku100 million, right? U100 million abanye bethu nje sonke nami bala phakathi sigcina ngokwazi nami ukuthi u100 million lo mangabe kubhalwe kanje. Kusuke ku100 million kuye ku200 million. Kusuke ku200 million ke 300 million until 900 million. Okay, 900 million kushoda u100 million kuhlangane u1 billion. Imali kangako ke kuthiwa idliwe uMshana kaRams bafethu okumongameli wakulelizwe. Ke ngizuvo lakho mayelana nalolu daba ukuthi bekufanele yini bethathele moto ka6,500. Uthi ke omunye kuthathwe ngisho iskindi sangaphansi sayo ke igushi lapha ke endlini eMshana kaRams. Kanti ke ngizwe kancane kuthiwa nomuzi engazi ukuthi uzodliwa ngoba ke bafuna ukubuyisa imali ekuyona abayidla ke okusola ukuthi bayidla noKhet Madlala. Kanti kwethu angizivula khona comment section ukuthi lithini uvu lakho mayelana nalolu daba.